Ngilambile phela manje. Ngithola apha indawo enhle sidle. Hey. Uqinisile mfethu. Ngabheka isikhathi sesishayile manje. Asamba. Sakubona kuJack Dlomo lokhulumayo. Oh, mnumzane Malepe. Ini? Hayi khona ngikwazi lokho mina. Imali bese ngakayikhuphuli. Ungakhathazeki. Ngizokulungisa lokho. Ya. Imali yakho izobuyela yonke emuva njengoba injalo. Ya. Futhi kunjalo nje. Uyazi ukuthi ngihlale ngimgcinile. Ingakho nje ngilana. Kumsebenzi wami. Ayikulungile. Usale kahle. Left. Sengathi sinenkinga ngomunye wabaqoqi bezimali. Yana. Oh, Sam. Yebo. Kwambe kanjani umsebenzi? Hamba kahle boss. Ya, Yeah, boss. Imali khona yonke lapho. 4,000 rand. Kunjalo. Awusho iphenye imali. Ngabe ushophi enye imali nomzana? Ngisho imali yonke Sam. Khona manje nje kade ngikhuluma nomnumzana uMalope. Ungitshela ukuthi mina lo ngikhuphule imali into engazange ize ngisho. Kodwa lo mali namanje angiyitholi. Ngabe iphi Sam? Nomzana, nginenkinga nemali, imali yakuyisebenziseni. Umsebenzi wami ubalekile ukuthi ngeze ama-customer ami ahlale ejabulile. Kodwa ngawe nje awusajabulile. Ufuna ukuthi ngeze njani? Ngiyazi nomzana, ngiyaxolisa kakhulu. Lefty, thatha leja. Uyikhiphele emnyango. Uyibulale. Ngiyazi nomzana, ngiyaxolisa kakhulu, wangibulala. Abantu abangathembekile angibafuni emsebenzini wami. Masuqedile isidumo sakhe usifihle. Lefty,
Thatha lenja uhambe ibulala bese thatha isidimi sayo usifihla. Oh, ngiyabula. Oh, ngitholile ngiyabula. Oh, ngitholile ngiyabula. Ngiyabula. Dala ngakhohlwa nje. Ungakwenzi lokho. Mbuze yonke into ukuthi bangaka abantu ababamba imali. Bese uzibuyisela kubona. Ngilokele ngiyabula. Ngiyabula. Ngitholile ngiyabula. Lahlupha nini? Zawuthi mhlazi phela. Bake lapha ekhona. Sona la. Lapha nokuchama. Ijele kangiqondisa le. Ngiyakhe. Uthatha ngicabanga ukuthi nini? Kodwa Ngizongibhalise lokho. Ubalo igama lakho. Oh. Hallo. Oh, kapteni. Yebo. Ukhona manje. Ukapteni, uthi ufuna ukukhuluma nawe. Angazi ukuthi kufuneka. kazi ubizelana Nkosi yami. Asasi. Zazo ngithi ukubhalisa leli. Mase liqedile sizohlangana phansi emotweni. Ungene mfuthu. Wena? Ubani igama lakho? Ya, nabi imoto ngicela unihlakaniphile. Sawubona Sajini. Ngiyajabula ukubona. Sawubona mzala. Nje sengathi uyangidinga. Yebo ngikudinga kakhulu. Hlala phansi. Yebo. Nginomsebenzi wengozi kabi Sajini. Okufanele ukuthi uwenze. Ungumshosha phansi. Ungakumayelana nani? Wake wezwa ngojakalazi. Yebo. Ungumbulalo oqashwayo. Kwawuyena umbetho wombulali. Kodwa manje sesimbophile. Ubesendleleni ezokwenza umsebenzi womngani wethu Jack Dlomo. Kuyathokozisa lokho. Kungabe ubani bezobulawa? Kwakuyimina. Namanje kuseyimina. Akusho ukuthi uJack lo akathandi ngendlela osiphethe ngayo ihleke sakhe. Akayithandi nakancane indlela engiphethe ngayo isidleke sakhe. Ufuna mina ngife. Athole indoda entekenteke ithathe lesi sikhundla engikusona noma ayithenge ngemali kumbe basebenzelane naye. Mina kapteni ufuna ngikwenzeleni? Ngifuna wena uzenze ujakalazi. uJack namadoda abamazi ujakalazi abakaze bambone. Wena ngifuna ukuthi uyongena esidlekeni sabo uthole konke ongase ukuthola ongaba usiza kuthina. uJack Dlomo ngifuna ukumbopha
ngimfuna ejele ebhadla iminyaka ngeminyaka. Ngizokwenza konke okusemandleni nawo. Kula phakathi konke ongase udinge. Uyabona uzakwendo osenisebenzisana naye. Uyena umuntu engizoxhumana naye. Wena uhlale ngaphakathi la uthule ukuthi du. Uzakwenu usizo olukhulu emacaleni ayingozi afana nalawo. Yebo mnumzane. Bese ngicela ukubuza mnumzane. Yebo, qhubeka. Yindaba ukhethe mina kunozakwethu. Sergeant, lo msebenzi uyingozi kabi. Uzakwenu Sergeant. Ushadile, unomndeni, unezingane. Uyazi ukuthi emsebenzini nje eyingozi ngalendlela. Ngikusetshenziswa impohlo ukuthi siwenze. Ngoba akekho umuntu ongayikhalela. Asikho ke la sikhona. Qhubeka nokusenza ujakalazi. Uthini manje mnumzane? Ungakhathazeki Sergeant. Izintambo sezicushiwe. Amaphoyisa ya-army akhona yonke indawo. Ilokho nje kuphela. Ngifisa endlala. Ngiyabonga mnumzane. Hey, ngiphuthuma. Ukapteni bekubizeleni. Hey, khona umsebenzi onzima kabi la, angingezwe wona. Khona abantu abafuna ukumbulala. Hawu, Dave. Kungani pho ukapteni mina ngangitshelanga lokho? Yebo kunjalo. Kodwa manje ngizokwenza njani ngoPrincess? Phela iyangithanda. Angani nanokuthi lo msebenzi uzongithatha isikhathi esingakanani. Awu. Engatshoni nomfazi. Zonke insuku ulale emabeleni mina qha. Hayi, mfowethu. Ngicabanga ukuthi uPrincess ngeke akuhluphe ngaleyo nto. Hawu mfethu. Kodwa ngithanda mina ukumshiya yedwa. Kodwa ucabange nje ukuthi uma kwenzeka iphumelela lento, uyokhushula ngisho esikhundleni. Uma ngiphume ngiphila. Hayi, ngikhona mina mfowethu. Ayikho inkinga sami. Sobona gogo. Sazothi kunyamalala kwesikhashana. Ngabe uzoya kuphi? Angikwazi ukutshela. Ngendlela obaluleke ngayo lo msebenzi. Umsebenzi umshosha phansi lo. Ngabe kuyingozi? Dave, ngicela ungazisi. Uyingozi kabi lo msebenzi. Angikwazi ngisho ukuchaza. Dave, angive ngikhathazekile. Ngiyazi. Mntakwethu, la ngikuthembisa khona. Uyabona ngiyakhona. Uzoyiphatha kahle. Ngizobuya futhi ngize kuwena. Wena uyikho konke kimi. Dave, ngizokukhumbula. Nafu njalo. Ngizokukhumbula.
Yes. Oh, yeah. Uba wena, ufuna ndlala? NginguJakalasi. Ungena la endaweni yakho. Belula kabi. Lamadoda akusebenzelayo awazi umsebenzi. Yimini ngizokwenza. Yathanda le ndlela oqhubha ngayo. Mina ke nguJack Dlomo. Ngiyajabula ukukwazi. Kunganjani mase office lami ke soxoxa khona? We, Dolly. Kunganjani ungasusenzela okuphuzwayo? Manje uphuzani wena? Angiphuzi. Bengisacela isiphuzo esibandayo. Uzomnika ke lo isiphuzo esibandayo. Mina okujwayelekile. Asambe se-office la. Se-office lami ke la. Yeah. Sure. Boss, khona umuntu osegqeze e-office lapha. Uthe ngisabheka lokho ngahlasela Ngiyakwazi lokho. Lo uJackal lo. Lo ngimqashile. Ungayekela umuntu azongena la endlini. Loke uleft. Engamqashi ukuthi angigade angikhuselise. Kodwa ukwazi ukulethela umuntu oyedwa nje adlule ezongena la. Lalela ke. Ngifuna ungitshele kahle yonke lento. Mase ngiqedile ukukhuluma naye ngomsebenzi awuzelelana. Sizwana? Ngiyezwa boss. Ngifuna uqoqe bonke la abantu. Ngifuna ukubafundisa inhlonipho. Futhi bavivinye. Uyangizwa? Ukuthi bayeke uba bafazi. Futhi ngifuna ukuthi wena kube wena owenzayo lo msebenzi. Awukahle. Kunganjani uma ngiziqalela uJakalasi? Enzele lo msebenzi ngoba ngiyabona ukuthi ungcono kakhulu kunawe. Siphukuphuku ndini. Lalela. Ngithi njengamanje phuma lana manje. Nanti whisky yakho boss. Ya, ngiyabona. Nasi sakhe isiphuzo esibandayo. Ngiyabona. Ngizwile ukuthi awuphuzi. Bungakholwa yena ukuthi nguJakalasi. Kufanele phela umuntu abe lesiqiniseko. Iqiniso lelo. Manje awukami. Ngabe uzoqala nini umsebenzi wami? Ngiye ngenza ucwaningo ngakapteni. Ngathola ukuthi njalo nje makuphela inyanga uyahambe ayemangcwabeni ayobeka izimbali ethuneni lomkakhe. Ilapho ke lapho uzobumulelela khona. Ubuhlakani lo. Kanti futhi indawo semathuneni indawo enokuthula. Kanti futhi ngokunjalo yona ndawo enhle yokumbulalela khona. Futhi ke bese hamba kakhulu sesondele emenyathelweni esezongibamba. Ngakho ke ngimfuna efile. Uyabona ke manje
Sithola yena impela umuntu ozowenza lo msebenzi. Manje kungabe sokhokhelana kanjani? Hayi ungakhathazeki. Bese ngilungisile lokho. Ngizokunika imali engango 25,000 rand. Ingxenye manje, ingxenye masuqedile ukusebenza. Hayi, kuyangithokozisa lokho. Mnumzane. Kwaze kwamnandi ukusebenza nawe. Ya. Okube ngiqinisile ngalento ebengikutshele yona. Ngifuna uzosebenzela mina ngaso sonke isikhathi. Ngiyakubona ukuthi uyindoda eqotho. Ngasuwenze kahle lo msebenzi. Kanti futhi kunjalo nje. Ngizokwenza ube sicebi. Hayi, kusazobona. Kodwa kusazodinga ukuthi ngicabange. Hayi kulungile ndoda, wenze njalo. Oh, Devi. Hayi, kunjathusa man. Yalunga man. Kuhamba kanjani mfowethu? Zonke izinto mfethu zami nje bakuhleliwe. Kanti futhi labantu lapha sebeyakholwa ukuthi mina lo ngingujakalazi uqobo lwakhe. Uzobulawa ngomgqibelo mfethu. Phela ukapteni njalo ngomgqibelo uyahamba emathuneni ayobeka imbali ethuneni lamkakhe. Uyazi bengazi ukuthi uJack kanti usilima kangaka. Esikhulu isiphukuphuku lesi. Ucabanga agcine ekhaleni. Lalela mfowethu. Ngizomtshela yonke into ukapteni. Uthe yonke into iyohamba njengoba kuhleliwe. Wasethi ngikutshela ukuthi wena esibhameni sakho ufake lezi ndlamvu engaqhumi engadubulwa ngempela. Uyabona leyo nhlobo yendlamvu. Konke ke kuyohamba njengoba kuhleliwe. Wena nje into okufuna ukuyenza ukuthi lento ufuna ukuyenza ibukeke ibe yiyo ngempela. Ngizokwenza njengoba ushilo mfethu. Kodwa nako kunye. Ukhumbule phela ukuthi ngizobe ngihamba no left. U-left lo mina akangithembi, akangithandi futhi. Kodwa ngizozama ngawonke amandla nami ukwenza ukuthi yena akholwe ukuthi ukapteni ufile. Ngiyezwa, awungitshele kahle mfowethu. Manje kanti ukapteni uyobulawa nini? Uyabona ke mfowethu. Lento kufuneka yenzeke njengoba ihleliwe. Ibe yiyo nje. Sokwenza kanjalo mfethu. Hey, nami ngisaba indlela. Sebesithintana ngithi. Hayi, kulungile mfowethu. Hey, umsebenzi hambe kahle. Awu. Ade ngizwa nje indaba. Kenani? Hawu. Hlala phansi. Hayi. Sengathi ngcono mina mangimile. Jackie. Umsebenzi wakhe uyancomeka. Ngizwile indabeni nasemsakazweni ukuthi ukapteni ufile. Kanti futhi akho nyaka ekulandelayo wenze ngokukhulu ucophelela. Ngiyabonga. Hayi mina ngibongayo futhi.
Kunganjani uma sidumisa? Ngabe ufunani wena? Ngisho noma yini nje ufunayo. Nana nguterrorist. Ungamthatha. Akithi kunjani? Kunjalo. Ngajabula nami. Uyaziphuthisela. Lefty. Akugcwalise la. Shesha. Awuphendule lecingo wena. Hello. Ukhona. Boss. Iqondene nawe lo cingo. Omunye usomashishini enisebenzisana naye. Ngibona kungcono ukuthi liye ngale bhaka. Mtshela ukuthi ngizothatha ngale ucingo. Kwento lami lifihlo. Nina lingasala nje lithokozisa. Sathi shelele zobe nginibona. Ngizwa kahle. Hayi yonke into izohamba njengoba kuhleliwe. Kulungile, sale kahle. Yini kwena? Wena udlala nokhiye man. Nowulalelana nami ngaso sonke isikhathi. Uhlushwa yini mthetho wakho? Ukuthi boss, khona into engiphethe kabi ngalo jakalasi. Angazi ukuthi indaba. Kodwa ngizwa ngamthandisisi. Weleft. Umthetho wakho uhlushwa umona. Ngoba nako ezumsebenzi oncomekayo. Sumzondela lokho. Mina ngiyamthanda. Kanti futhi kunjalo nje. Ngifuna ukuthi azosebenza nami la. Fela lokho ukujwayele. Kodwa boss, singamthemba kanjani into njenganalo? Okokuqala nje asazi lutho oluphathelene naye. Lela. Yona ndlela le esebenza ngayo. Kanti futhi kunomsebenzi obalekile fence wenze. Manje ngifuna ukuthi azosiza naye. Into engasuyenza njengamanje, hamba umbize. Funa ukukhuluma naye man. Phuma man. Phuma. Funa ukukhuluma naye. Lefty ngizwe sengathi uthi ufuna ukungibona. Kuyiqiniso lokho. Kodwa ngiye ngakakhulumi into okubizela yona. Awuthi nxa nje siphuze. Awusho. Manje lezi njani ngalena noDoli. Phela mina ujakalasi yazi na. Kahle wena. Futhi usosami intombi leya. Wenzani? Uthembile. Phela ujakalasi kunokuba umuntu okhethayo. Omani uhamba ubhuda noma imuphi umphula nje. Ntombi etanga. Awubambela. Usikwazi ukuxoxa kahle wethu.
Oh, ngakho. Nansi ke imali yakho. Kanye nempahlalelana ngaphezulu. Bekunandi kusebenza nawe. Kuyangithokozisa ukusebenza nawe mnumzana. Sengathi lo msebenzi wethu ungeze maphela. Ngiyajabula uma ngasuhlala usebenze nami. Kanti futhi nginomsebenzi omkhulu kabi edinge ukuthi ngiwenze. Kungakuhle ube nawe ube khona. Nginkomo edlayo yodwana. Vamise ukusebenza ngedwa. Lalela Jake. Lokhu kuzokucebisa. Njengamanje nje kunezidakamizwa ezizayo ezofika esiphuma eMelika ngomkhuphi. Ngingathanda ukuthi ngithole umuntu othembekile njengawe nje owaziyo umsebenzi. Uthinike ngo-left yena. Hayi, lungile yena uLeft. Kodwa sethanda ukuphapha. Kodwa mina ufuna usebenza nawe. Uma kubeka kanjalo mnumzane wami, angikwazi ukwenqaba. Siyamukeleka. Ungakhona namhlanje siba nomhlangano obalekile. Funa ube la ebusuku. Ungakhathazeki. Ngiyobe nginalo. Hayi. Hey, Bruce, yazi ukuthini? Umsebenzi uhambe kahle mfethu. uJack umani wakhola ukuthi uCaptain ufile. Yazi sefunani ke manje? Sefuna mina ngisebenzele yena. Lalela. Akukapteni ngendlela okujabule ngayo lapha ehhovisi. Kuyagcuma. Umsebenzi uthi uhambe kahle kakhulu. Kodwa manje 90 sisele. Kanti uboshwa nini phela uJack manje? Sesimtholile mfethu. Yabonga sonto zayo. Leli zayo. Uzongena idakamizwe zingene la. uJack qobo lwakhe yena zobe uphethe lo msebenzi. Ilapha sombamba khona. Ufuna mina lo ngibe khona ngumsize futhi. Namhlanje ebusuku sizobe sinomhlangano sonke. Mina ngizokubona kusasa wena. Ukutshela ukuthi uhambe kanjani. Sesimtholile. Lalela ke. Ngakumina kulungile. Mfethu. Mwesa sofana ngibe indlela manje. Kodwa la. Uyambona uLeft lo. Mfethu, ngathini? Uyangizonda. Ebeni futhi nomoya. Uloke ngilandela njalo ngenza impimpi yabo. Ulinde nje ukuthi ngenza iphutha. Bese bayangithatha. Ngiyezwa mfowethu. Kodwa uqaphele. Ungakhathazeki mfethu. Kodwa futhi ngicela kanje. Bengicela ukuthi ungikhonzele kuPrincess. Umthetho ngizobuye ngimbona. Uhambe kahle mfowethu. Iyobonana. Ngithaka lana ngo7 manje sekudlule ngomzuzu e15 akafiki. Kodwa uhleziphi kodwa? Ngiyaxolisa kakhulu boss. Kunomkhondo kusafuna ukuthi ngiphenye ngawo kabanzi. Ngizokutshena ngawo kusasa. Kulungile, kodwa ke leso besikulibona. Lalela nina. Kusasa kuzofika lo impahla yami. Khona indawo sengitholile. Manje udinga ukuthi abantu bami baqaphe kuze ngingatholi ukuthi iphazanyiswe. Sizwana?
Kuthi ke kusasa ngalesikhathi siqhubeke nalomsebenzi siwenze ngokucophelela. Ngiyabona la kunomniningwane wonke walomsebenzi sizowenza. Ngifuna nithathe lokhu nikuqanisise kahle. Uma kunenkinga ningitshele njengamanje. Hambani. Ngiyamkhumbula yena. Ngiyabona. Kulungile. Okay. Sawona nkosazana. Yebo. Ninjani? Ayisaphila. Hayi siyaphila nathi. Cha ungathuki isithunywa bomnyango lowo kagesi ukuthi asiyobheka la esikobhini ukuthi khamba kanjani. Ayi kulungile. Ungangena ngapha endlini yokudlela. Isikhathi sikagesi singapha. Aha. Mfowethu, ngeke ngathi ukubanjwa kancane ukapteni ngasehhovisi ngiyaxolisa ukuphuza ukufika. Hayi kulungile mfethu. Kodwa la. Lonke uhlelo uzokwenza kusasa ebusuku, uJack ulibhale phansi. Hayi, kuhle kakhulu. Yabona ke, ukapteni uthe leli cebo lakho ilona lizosebenza ukuthi uJack aboshwe. Wena into okufuna kuyenze ukwenza konke nje obutsheliwe. Ungalokothi ulenze iphutha. Sina solo silandele njalo kancane ukuze ungangene enkosini. Mfethu, ngibese sifanele ngihambe manje. Maye bengisacela ukuthi ungiyeze ulithi ngithi nje shwi esedolobheni. Hayi kulungile. Ukubona kwami ayikho inkinga. Awusemuhle umuzi wakho nkosazana. Ungathi kamlu. Yilona isoka lakho leli. Yebo uyena. Aha. Igama lakho uDave. Awu. Ukhona nje ekhaya. Cha, akekho. Umsebenzi wakhe awenzayo unzima kabi. Usebenza umsebenzi oyingozi, uyiphoyisa elumshosha phansi. Kumanje nje uhambe ukwenza umsebenzi onzima kabi. Hayi cha nkosazana. Kuthiwa ingqondo amakhanda ziyeke. Usale kahle. Yebo. Yes. Hayi kulungile. Sobonana. Kungaki ngikutshela ukuthi ubongqongqoze uma ungena lana. Ngiyaxolisa boss. Ngizwe indaba eshaqisa umzimba. uJakalasi uyiphoyisa lomshosha phansi. Pho wena ukhathazwa yini lo? Boss, ngizwe kahle. Izolo ngesikhathi siyothenga ezitolo. Kuqhamuka intombazanyana yavela yamgaxa ingalo. Yena washaya sengathi akayazi lo ntombazana. Wayiphushela lapha. Le ntombazana ngiyilandelile. Thema ingene emotini ngabhala inamba zemoto. Mhlawumbe nje bekwenye lamantombazana ayibambelayo emadodeni. Hayi. Akunjalo. Leya intombi kaSergeant Dave Khuzwayo. Iphoyisa lomshosha phansi. Ngesikhathi ngena khona, ngifike ngazenza umuntu ohamba ekhanda ugesi. Ngifike ngathola ukuthi izithombe zakhe zigcwele yonke indawo. Igcina isiphahlukile le ntombazanyana ukuthi uyiphoyisa lomshosha phansi
emsebenzini oyingozi kakhulu. Ekubeni ngangimsola lo muntu ndini ukuthi uyingozi. uNkulunkulu wami kusho ukuthi yonke lento yonakele phela nalokhu zama ukuthi kubulala lo muntu kusho ukuthi konakele inyongo ke le Amaphoyisa ambamba. Kufanele ukuthi lonke iqiniso lokubulala uCaptain alithola kuyena. Manje sokwenze njani? Masisimba ke la kusho ukuthi ke manje sodinga ukuthi sitshintshe yonke ke lento ngabo lobusuku. Mina ngibona ukuthi usanele manje lo Jakala Sindini. Wanele impilo yakhe yonke. Thula manje okahle ngicabange kahle yazi uthini intombi yakhe ufuna sibambe yona ezosikhuselisa uJackie lo ngisho uDave udinga ukuthi enze yonke into efunwa yithina uma efuna le ntombi yakhe iphile. Wena ke no Peter udinga ukuthi ke nihambe nobamba le ntombazana. Ngabe sesichitha isikhathi mina ngizosale ngeze ngibone ukuthi ngenze njani. Asiphume. Hello. Ngamthola uBruce. Awu Bruce, uprincess lokhulumayo. Yebo. Hey izolo phela ngithe ngizihambela nje nginganakile. Ngahlangana noDave. Ngimjabulele kabi. Kodwa ngendlela angiphushe ngayo ngiphatheke kabuhlungu kabi. Kanti mina bengingazi ukuthi umsebenzi wakhe ubungakapheli. Emva kwalokho futhi sengingapha ekhaya izolo. Kwafika enye yamadoda. Le ndoda ithe ithunyelwa abakagesi. Kodwa mangithi ngiyafona kwabakagesi ngathola ukuthi ayikho indoda akade bethumele la ekhaya. Le ndoda ifike yathatha isithombe sika Dave. Yabuza okuningi ngoDave. Ngase ngachaza nangomsebenzi awenzayo ukuthi uyiphoyisa elumshusha phansi. Emva kalokho yahamba le ndoda. Manje ngendlela okuyona ngizizwa nginokwesaba. Ngichaze ngakho konke ngomsebenzi awenzayo uDave. Hey ngiyesaba. Kulungile ngizosivalela endlini. Usale kahle. Ngiyabonga lethi. Wawushile wasekuqaleni ngangakulalela. Ya, hayi kulungile sizobonana. So what? Asiye lapha pha. Jackie, ufika nje ade ngicabanga ngawe.
Ucabanga ube isilima yazo thini ngithola ucingo ku-left pho kunani? yazo thini ugcina intombi yakho konje theni tegama lawo princess Lenjalo. yima ehlisa umoya uma ufuna intombi yakho isaphila Kungabe ufuna ngikwenzeleni manje? kwaze bakuhleke lokho wena usungifake enkingeni enkulu kabi ezodinga ukuthi manje ixazululo uwe kanjani wena nentombi yakho inina enizokukhipha kule nkinga Uma uke wamthinta nje ngizokubulala. cha intombi yakho ikhuselekile into nje ofuna ukuthi yenze wena ngifuna ukutshela amaphoyisa ukuthi zonke izinto zihamba njengoba ehleliwe kuze ngiqede wonke umsebenzi wami uphele nya ngize ngiphume ngiphele kulelizwe kothi ngingafika ngale bese ngikufonela ngikutshela ukuthi intombi yakho uzoyithola phi ngizwa kahle manje sungahamba manje uye kumlingani wakho umtshele kodwa ungamazisi ukuthi intombi yakho ngiyithumbile sizwana ke lapho Dave, ngiphathe kabi mfowethu. Kade ngekwakho, uprincess akekho endlini. Ifika umnyango uvuliwe, bona ngathi uthathiwe. Oh, ay. Mengazi. Uyazi ukuthini? uJack nalabo xambakhe lapha ibona bamthumbile. Enye into futhi asenzile uJack ufuna amaphoyisa wonke adideke. Useshintshile indawo. Kodwa laphi nendawo? Angazi mfethu. Njoba ngishilo ufuna wonke amaphoyisa adideke. Uyabona nje bemambile uprincess uJack uzoze eqinayo umngcele walelizwe leli. Ufuna ukumbulala futhi. Ekubeni nina kudingekile ukuthi nazi futhi. Hey Nkosi yami. Yazisa ngoprincess. Manje into ekufuna siyenze njengamanje. Kufuneka sihambe siyothola ukuthi izidakamizwa bazosidayiselana kuphi. Lapho ke uprincess somthola khona. Nomi kanjani mfethu? Udinga ukuba ngihambe ngimsindisa. Ngokubona kwami Dave kufuneka uhambe nami manje. Siyobheka lapha endlini yami. Asam.
Uyafika manje. Ngiyongena mfethu. Jula. Sha. Ukusheshisa le. Ubibosi ngafika noma yini manje. Thula. Uphi? Jack. Angimazi. Uhambile. Kudingeka ukuba ungitshele. Uma ungangitsheli, ngizokuhlakaza ngenhlamvu. Anizwa yini mabe ngithi akekho? Angimazi ukuthi uyephi. Hey wena. Uyazi ukuthi izinto zokubhedela? Idakamizwa ayisheshile ukufika. Uhambile wayewarehouse wayoyihlela kahle. Kungabe uprincess ulapha? Hey wena. Khuluma kahle. Ilaphi indlu lapho begcina khona izidakamizwa? Ngeke ngikutshele. Mangase ngikutshele uJack angangibulala. uJack ngeke asasondele eduze kwakho. Usengowethu lo. Ngakho sitshele. Iwarehouse isemtateni enumber 311. Uyazi wena ukuthi kufanele wenze njani? Qoqa wonke amasaka nakho. Uphuma uphele la. Uhambe, uyazwa? Ngibona sengathi kufanele siphuthume ewarehouse lapho sobathola khona. Babulali bobabili bathathe baphosele emtateni ngoba bobabili bazoba befe kahle kakhulu. Lo muntu boss sisiphazamise kakhulu. Ubulala umsebenzi wethu.
mhlambi lokho ku left nje kungenwe ingebhe sihambe kuthukizana ayikhona mina ngiyasola sengathi uDave usetholile ukuthi sikuphi akasenzani mina wena u left hayi ngeke senze lutho sibathathu thina kodwa ngisawubheka ukuthi kwenzekelani phuthuma left izinto sezizimbi manje yabona ukuthi ile yakho le ithi futhi yenze kuphela sukuma lalela ngizoma lapha kwami ngwalokothi nje ukuthi wenze into hey isandla sami siyavevezela ngase kuqhume manje siphamu kwena sam Lefty Tom Niwobi Bele isinikezele kimi zokubulala lokwakho yedwa wena sinikele ngokusheshsha usufelwe ngabawuboni babili manje abaphansi wena ulandelayo akulula ulimala cha limala sizoshona semva wena ubungazilutho ngalo dakwethu ngangikuthembisa kwami ngiphinde uthathe umsebenzi njengalo ngiyathola ikozo uzwa lokho princess ukhona into engicela ukuba ngenzele yisho ufuna ngikwenzeleni Princess, bengisacela ubashada. Awu, Dave, mntakwethu. Ewu. Kazi banike lo. Hey! Dave. Hey ukhona Bruce usinde kanjani kodwa hayi ngisaphila ha Bruce ngajabula ukukubona hayi ngisaphila hayi nathi sayiphuzela nje la ngijabulela ngokuthi ungisindise kulengozi hayi kuhle esibhedlela bathe ngiphume sengilungile kwangcono mfethu nami ngiyakujabulela lokho lalelani ke manje niyazi mina ukuthi bengizonda kanjani lezi gebengu into engilethelana ke umkami ungilindile la emotweni simenyiwe phela ukapteni uthe sonke usifuna lapha yana sizokwenza likhulu idili ngoba lokho kuJack kusejele
kuzobhadla ejele koze kunuke njengeshipi. Singakuthokozela lokho. Kodwa ke nathi sobabili sinelethu idili. Elani futhi manje lelo dili? Phela mina no princess sesiyashada. Ene? Ayashada. Oza ngokabula. Hey, kahleni nina, musalungethusa. Phuzani. Ngifuna ukuhamba manje. Usachitha isikhathi.